ifolo lo maskandal ikho kulonyaka. Yes, nje ku clear local ifolo isidawe samagoso abanikazi bomcimbi ilokho sengamdedela kwazela kulokho ngenhla ko 90% of Dubai. Ngiyabonga umbuzo njengoba bengichazile inkosazana ukuthi sisazokuhlalela phansi the how part nokuthi ubani uqualify kanjani kodwa indlela esikhande ngayo eyokuthi through ingoma kazwelonke kuzoba khona amagoso azokwazi ukuthi akhethwe ayomela iSouth Africa. Ngichaze lokho awamele ingoma kazwelonke kodwa sisebenzisa ingoma kazwelonke ukwazi ukubahlonza bese sikhanda ukuthi bahambe bayomela izwe eDubai ukuthi bazokhethwa kanjani nani njengoba ngibengichazile ukuthi into esisazoyihlalela phansi ke ekungeke sikhulume simngenyawo kodwa besifisa ukuthi sikwazi ukukuthula lokho ngokusemthethweni ukuthi sesinendlela ke manje ukuthi makade sikwingoma kazwelonke kuba khona bafowethu nosisi ezoba identifier bafowethu ake nihambe niyephesheya sisebenzisa uhlelo longoma kodwa ukuthi ke iprocess izobithini yonke lonto leyo into eseluvindi esisazoyihlalela phansi esizothi mase sibuya sesizoyithula kunina sithule into ezobe sivuthiwe ingasenambuzo eminingi ngoba into esizobe sesihlalele phansi sakwazi ukuphikisana ngayo savumelana siza nje kunina sesizoyithula ukuthi nalo uhlelo olizobe lingasasekho questionable. Ngiyabonga. Siyabonga kwazela kusho